ube nesithunzi umuntu wesilisa nje ube nesithunzi futhi esithunzi esithandekayo solibona ibhubesi uthi nesithunzi ojathanda sokuya ngawo beyalithinta kodwa manje ukudingala kanjalo ke uthi ibhubesi noma linesithunzi othi ingane zakhona zenza njani zidlala nayo baba ufune uqine ngalolo hlobo ke lokuthi uqine odwa phela uthandeka ungabe usuqina usunesithunzi usuyisilwane esathi uyinunu hayi yenziwa ke lapha kaPhumphile uthi uqine ngalendlela enhle kodwa wazi ukuthi uvikelekile asisakwazi ukukhuluma nogogo khuluma kokuthini izinto amafasha abahlosile bathi usokhuluza ugogo bewe asisakwazi ukukhuluma nogogo bungayesinto wewo sakhuleka kunina bakhulu hayikhona bogogo nomkhulu igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba hayikhona yasuke yahlala impungu sihlephlela ulwazi izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba isisa kithi siyakhala sekhona nenyanga zamanga izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga kwathi ngithi kunina benkashana kamenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi nina belembe leqamanya amalembe ngokukhalipha ushaka kashaka ngemanzi ngesakuthi ushaka kuyinkosi asemashobeni ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyele khona umfanekiso oqoshiwe mawukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekelelo umfoka mbanje umshana wakofuze fulele omashiya amahlangatha azoshumayela namhlanje nake bafowethu angihambi ngedwa ngihamba nomne wethu umakhosi umadida mne wethu akubingelele ngokwamukela ku channel ethenkulu yebo ninjani mluleki uyeke lona kuma Cosmadida ke bethu Sbhozabhoza uyeke lo wase Peter Malisburg ke emkhambathini endaweni yasenkanyezeni ke cela ukubingelela ke nababukeli bonke ababukelayo ke bempunge yayisinto ke cishe mne wethu ngasho ngolukhulu uhleko lolu ngikuzwa ungibiza ngomfowethu umluleki akuwena wedwa baningi abantu uthola ukuthi bagcina bengibiza ngomluleki kanti mina ngumlekeleli umluleki umfowethu ongilamayo awungilahlileke kodwa nje ibona lento igama uliphuthume ukutshela usuyalaza anti lutho wempunga hayi ngixolise lapho sengiyobingelela nomfowethu ushibe ngisabingelela yena umfowethu uqala ma sengithi umlekeleli ke njani shuthi kubaleka ngibingelele naye amne wethu akuyona into eyinkinga awuzange ungilahle umne wethu mhla ka-27 kuyona ephezulu kuzobe kunembizo lapha eCathedral isimemo ke wasithola kuzobe kunembizo mne wethu ngiyafisa ukuthi ngaphambi kuba siqale nje ngawakho nje amazwi ukungimemele ababukeli bempunga yesintu nawo wonke umuntu umtshele ngokubaluleka kwento efana nale yabona ke balaleli ke lembizi baleke kakhulu ngoba phela manje nizobe lapho nizodla ulwazi lwamahala kunjalo olungasatholakali noma ikupho bangisho usuya ema library olufiqile ulwazi ozophethe kule yambizo so lembizo bengizofisa ukuthi ngathi ningafika ngobuningi benu nifike nilithole lolu lwazi olubaleke kangaka ngobani njengamanje sesaduka silesi sizwe esonto sesiyazama ukubuya ke manje kule generation yamanje ke kodwa ke sengithi sondelani nithi noma nibuya nolwazi okuyilona lona sondelani ngomhla 27 nifike niyithole lento ngoba phela izoniphilisa lento kuyinto ezoniphilisa ezokwazi nabafisa ukuqala imizi kube isisekelo sokuqala imizi yabo ukuthi isisekelo sale mizi kuyini lo muzi engifuna ukukhandela obaba mkhulu ngithi sondelani ke sithole lolu lwazi lolu mne wethu usabeka kamnandi kangaka omunye umuntu uyaqala phela ukubuka impunga yesintu TV akamazi umakhosi umadida umezwa ngoSbhozabhoza akazi noma umfundisi noma umthandazi umprofeti isangoma inyanga ngiyafisa ukuthi umbukele omusha umtshele ukuthi umakhosi umadida umuntu othwasile noma umuntu othwalile phela kuyingozi kuya kumuntu othwalile abantu abaningi iziphiwo bayazithenga ngesizathu sokuthi babuke ibhizinisi kulomsebenzi lo wabantu abadala kodwa abanye abantu ifika nje ngokugula lento ibazume alahlekelwe izinto zakhe eziningi ngesizathu sokuthi abantu abadala bafuna ukuqala kabusha eyabinto kungabe mhlawumbe makukhulunywa ngoSbhozabhoza umakhosi umadida kukhulunywa ngobani usebenzela kuphi lesebenzela khona mawuhlola uyahlola yini noma uhloli winyanga umuntu ufika nenkinga nje kuphela ayibeke phezulu kwetafula bese uniphuma nekhambi
Mpunga mina ngisangoma esithwasile saba nenhlahla ke ukuthi before ngithwase ngangimuntu owafunda ngeze ngaba engineer engane kuthwaseni kwami ke kubuye kungikhumbuza usizi ngoba ngadela yonke into onganginazo nganginemoto ngunjiniyela ngisengigroup leader nje ngisebenza kahle ke ngagcina lingeyisile idlozi lokho kubuye kumphatha kahle kodwa phela ngazi ukuthi idlozi ngayidingilahle lo msebenzi elinginike wona lingibambise ngesizathu kunjalo ngithola eMaritzburg lapho sengakha khona ke ngifike kunyaka odlule lapho engakha khona manje ke eMaritzburg endaweni esemkhambatheni esenkanyezeni ilapho engithola la khona ke ngisangoma mina siyebhula uma ufika kumina ke ufike noma ukusho lokho kodwa ngiyangikholela ukuthi ngiyakuzwa ukuthi uthini othi ngeke ngizwe noma ngiguglishe kulamakhosi asekhaya kulesi salikwazi esamsana nalamakhehla ngiphethe ngizwe ukuthi into yakho singayixazulula kanjani bese kuyabhulwa ke ekhaya ke ngoba ke naba abakude nabo ikhona indlela yokubhula ke uyakwazi bekade ngisathi ngizobuza impela ukuthi umuntu okude mhlambe office efonini ngoba uyabona ngicabanga umuntu okegoli ezoya le eMaritzburg elukohlola kungabe mhlambe uyasizakala yena osegoli ukuthi ahloleleke efonini ngoba bengisho nje ukuthi ngangena bangivumela ukuthi ngifunde so itechnology abayisabi ukubika ngene ukuthi khona umuntu okanje osimene esikanje ubefisa kwenzele kanje ukuhlolela ukubhekelwa mase kuba ukuthi ke amakhosi ke ayabheka ke umukude ngiyengithande ukuthi ke ufike ubheke before ufike uwazi ukuthi lo into engiyifunayo kulo muntu unayo yini ufone uzwe ukuthi lo muntu uhlola into eyiyona nalento ayisho ngiyayizwa inokuthi usuke le muntu ezokubhedela usuhambe kangaka ungezwe kanti futhi nokuthi sehlola into eyiyona ngcono usufika usuphethe into yokusebenza usewuyitsebenza usuzosetshenzwa ulungisela into zakho uyahloleka efonini kahle newethu namuhla ngiyafisa ukuthi ke sikhulume ngokuqinisa imoto abantu abaningi banolwazi lokuthi into eqiniswayo umuntu kufuna aziqinise yena kuphela kodwa abanalo ulwazi lokuthi imoto uyakwazi ukuyiqinisa ekutheni abantu abagangayo bangagangeli kuyona ngesizathu sokuthi bafuna ukuginqa nayo abantu bangagangeli kuyona ngezizathu eziningi ezahlukene kungabe mhlambe mnewethu imoto iyaqiniseka yini imoto uma iqiniseka mhlambe omunye umuntu uzothi mina ngihlushwa kakhulu amaphoyisa emgaqweni avela ngivimbe nje isidingo singekho uma kuthiwa nje zimile nje kanje naka amaphoyisa akwenzeki angangivimbi asisho ukuthi ukumiswa amaphoyisa kuyintembi kufanele akumise kodwa phela kufanele ukuthi njalo nje makumiwe nje amaphoyisa nje wena akumisa ngenze ukuthi kusukukhona into engahambi kahle ngifisa kumnethu siyibuke le ndaba yokuqiniswa kwemoto ukuthi nanga umuntu imoto yakhe mhlambe iyalimala make nje wangena emotweni iyalimala ngesizathu sokuthi kunezinto ezenziwe imoto yakhe futhi iyantshontshela kungabe lokho kuyenzeka yini ukuthi imoto iqiniswe ingakwazi ukuntshontshelwa kanjalo futhi nabo kaHlohlo bangadlaleli kuwena khehla lami yebo kunjalo lapha na kwaphumphila imoto iyaqiniswa bekhona ikhamba noma ngathi impande uqinisa imoto kubalekile ukuthi uyiqinisele esimeni sokuthi ungagangelwa ukuthi umuntu ezokuthatha ngayo yaqinisa imoto ukulokho iphinde iqinisele ukuthi ingatshontshwa khona futhi indlela ukuthi iqinise ukuthi imoto yakho injani ingatshontshwa kunjalo kubalekile ukuthi konke ke lokho ke ukwenzela ukuthi imoto yakho uhambe ngokukhululeka nokwamaphoyisa futhi mabe ayakuhlupha ngisasho ukuthi sengidonsa wonke umuntu osefuna ukubaleka nezinto ezikhohlakele kodwa uyakwazi ukwenza ukuthi imoto yakho ingahlushwa amaphoyisa uyifaka into eyisithuzi ukuthi ingahlushwa amaphoyisa bengabe wena uyazazi into zakho hleze yodwa wena hey siwakhathala amaphoyisa angisho ukuthi ngidonsa amasela kodwa iyaqiniseka imoto ngizwa kahle akona impela akubi mnandi uma ukuthi la kunamaphoyisa nalapha kunamaphoyisa akumise wonke njalo wena nje wonke break manje uzoshiya 100 angisho ukuthi akwazisa amaphoyisa uzoshiya 100 la 100 la 100 le yako nokungezwakali kabi kodwa nje impela akulungile lokho kubalekile isuke ikhona lento kodwa komunye umuntu uzothi Sbhozabhoza kusho ukuthi akuyona imoto enenkinga uyena umnikazi wayo nenkinga
kungabe ke njengoba imoto ikwazi ukuqiniseka umnikazi wayo yena kusuke kufanele ukuthi yena yekwe angenziwa lutho noma naye kufanele ukuthi asetshenzwe ngoba phela indaba uma kuukuthi yena ulula vele imoto yona noma ingaqina kungabe mhlawumbe ukuqina kwemoto kuphela umnikazi wayo angaqini kuzomsiza yini lo mpuka ngasho ukuthi kuhle ukuthi uqiniswe imoto uqiniswe wena kubalekile ukuthi nawe uqine ngoba phela abathakathi abadeli ukugadla kunjalo bagadla bagadla ekseni bagadla emini uma bagadle ngoJanuary wabona ukuthi use right ugadla nangoJuly into engayisho nje mekushintsha isizini umthathu uyagadla ngoba khona imithi hamsana namasizini kunjalo so ngikhathi kuhluma isihlahla sekuhluma le yanto ayifakile so kubalekile ukuthi umuntu uqine indlela zokuqina ezihlukile ke khona ke engeyinhle bese kuba khona ezinhle khona ukuthi umuntu uqinisa ngento efaka izibhoko ezokubheka bese kuba khona indlela zokuqinisa ngempande ukuthi uqina oba nezihlahla khona izihlahla eziqinile kahle ezazothe lezi ziyahlonishwa ube nesithunzi umuntu wesilisa nje ube nesithunzi futhi esithunzi esithandekayo so libona ibhubhe ukuthi nesithunzi ojalithanda so kuya ngawo ubuyalithinta kodwa manje ukudingala kanjalo ke uthi ibhubhe noma linesithunzi othi ingane zakhona zenze njani zidlala nayo baba ufuna uqine ngalolo hlobo ke lokuthi uqine odwa phela uthandeka ungabe usuqinisa unesithunzi usuyisilwane usuyinunu hayi yenziwa ke lapha kaphumpila ukuthi uqine ngalendlela enhle kodwa wazi ukuthi uvikelekile nemoto ngonjalo futhi ikwazi nayo uthi ivileke ungaqini imoto igcina ungangenisha ingane yakhe encane kuyona akusekuhleke lokho omunye umuntu uzothi mhlambe imoto lemayiqiniswa mne wethu kungabe mhlambe ikhona imigomo ethile okuwukuthi mhlambe uma imoto yami sengiyiqinisile akusafanele mhlambe ngiyinikeze umfowethu kufanele ukuthi ishayelwe yimina ngedwa akufanele nginikeze unkosikazi ikhona imigomo enjalo umgomo khona ukuthi akulalwa emotweni awugangi yona kodwa uthi uyinika bani angifakile phela umkhovu ngiqinisile kodwa ke Sbhozabhoza lena yokuthi ucansa lenzelwe emotweni nangale ukuthi kuthiwa khona into ethile eyenziwayo khona uyabona nangale ukuthi khona into ethile eyenziwe emotweni ucansi nje alwenziwa nje emotweni hayi uqinisile ziningi izinto mne wethu yazi mina ngeke ngithi mina ufana nani kodwa ke phela umuntu ke ngobe eyakhe imoto usuke engakwenza lokho mekwenza uyabona kodwa nje imoto kubalekile ukuthi uyihloniphe wena njenganomuntu kubalekile omunye uthola ukuthi ungena emotweni omuntu avela lishise iqosho avela bheme emotweni yomuntu hayi ake ngiluleke kakhulu laba uthola ukuthi imoto baziqinise njenganami uyabona mina yami imoto iqiniswe yifoto lika Shembe ilona elikhona elilengayo la ngaphakathi ilona engilithembile kukona konke ukuthi ilona elokwazi ukuthi le moto liyivikele wezwa lona uma umuntu kukhona ifoto lika Shembe emotweni yakho ungabobhemela khona ungabolinge futhi wenza ucansi phakathi ungabolinge futhi ugile yonke imikhuba ongayigila ke engayazi mina kukhona ifoto lika Shembe okungenani ovele kube ukuthi ke mawuhluleka ukuyigcina leyo mthetho ukuthi izinto ezinjalo awuzikhipha uvela ulikhiphe nje ungaphindi ulifake ngoba akusizi ukuthi uzokwenza ucansi ngwana kulikhiphile bese uphinda libuyisela alifakwa endaweni engcolile ngoba imoto usuke usuyingcolisile emawenza kuyona ucansi yebo uqinisile lapho ngoba imoto ifana nehashi lakho ngeke unikhwele nehashi iqiniso lomnewethu so kubalekile ukuthi uyihloniphe nawe uyihloniphe leli khambi lokuqinisa ke mase lifakiwe obesakhwela emotweni mabukwenza ngoba feke ngihlamlula imoto mase ngichazela ogogo bakho namakhehla ukuthi leli khambi lingena la lizoyigada yebo livikele imini nje manje wena manje musuyilulaza usuyayithi phela kahle ucansi ukubona ukuthi umuluqeda awunamandla so naleli khambi usulenza libe njalo umqeda awunamandla usukulithena ngabona nje ngase ngifika nje uqede ngakulo ngisho nami udidula isiphayi ngekulo kunjalo ke nakhona ke umuntu okwenza njalo ululaza leli khambi engilifakile manje lingagcina manje lingasasebenzi ngoba amandla alo ayehlile bese Sbhozabhoza wadlala ngamkandayi ngoba naku Sbhozabhoza wena wadlala ngawo
Sbhozabhoza asivele siyiphethe mnewethu lembenge. Uma babukeli bempunga yesintu TV ukuthi nawe uyafisa ukuyiqinisa imoto yakho. Imoto iyaqiniswa ngempela. Yaqiniswa imoto ngale kokuthi kanjani yabona njengoba ukwazi ukuqinisa umuzi wakho ukuthi izitha zingadlaleli kuwona nemoto ngokunjalo uyakwazi ukuthi uyiqinise. Umnewethu Sbhozabhoza uyikhambi lokukulekelela ekutheni nawe mawufisa ukuthi imoto yakho uyiqinise angakwazi ukuthi akulekelele. Sesiphetha mnewethu mhlambe umuntu ofisa ukufika kwaphumuphile kukuphi kwaphumuphile mhlambe mefuna ukuya khona egibela noma engagibeli enemoto yakhe uhamba kanjani? Kaphumuphile kusendaweni ke bathi seMaritzburg eMkhambathini. Yeah. Enkanyezini indaweni yasemakhaya ngisemakhaya entabeni impela phezulu. Uma uzohamba ngemoto yakho uhamba ngawo N3. Yeah. N3 ujike kuLinfield and Park. Uhamba straight ujike enkanyezini ufike enkanyezini ke uzobe usungifonela zobe sengikuchazela indlela ezanqomile. Lona emoto uzothi uma mhlambe ngifuna ukusebenzisa iGPS iyakwazi enkanyezini primary. Enkanyezini primary. Uzokufika lapho usuyangifonela ke sengikuchazela. Naku ke mina ke ngiyagibela amatekisi. Uma ugibela ungagibela kabili uma uqala ungagibela imoto zeMaritzburg. Yeah. Uma ufika eMaritzburg wehle kwi-street ucela imoto zenkanyezini bazokutshengisa enye indlela uzogibela usukela uye ePinetown ufike ePinetown ucela imoto entukisweni ucela ezenkanyezini bazokubeka futhi lapha engikhona. Enye indlela ekseni weekdays Monday to Friday kukhona imoto eyisuka la straight edrobheni. Yeah. Ezenkanyezini uyithola ekseni ngo-6 kube u-8 nango-9. Lezi moto ikuphi zisenkanyezini ngaseClermont Rank. Zila eThekwini ezenkanyezini ngaseClermont Rank kodwa uyithola ngo-6 8 and 9. Uyifika nje eClermont Rank ucele imoto ezenkanyezini uzoyifica uyithole lapha. Uma njalo ungifonele mina ngizokhuluma nabantu baserank nje kunabantu kunomuntu kanje ngingamshiyi. Enye entambama umabuzo osetshenzwa uzolala khona esuka ngo-5 la yenkanyezini. Asibonge kakhulu ke mbukelo wempunga yesintu TV ngokuthi ubukele umfanekiso oqoshiwe. Siyacela ukuthi niwuthathe nodlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu bese siqhubeke sisubscribe ku channel yethu enkulu impunga yesintu TV. Mhla ka-27 bafowethu kuyona ephezulu sinembizo yesintu lapha eCathedral eThekwini eDenisal Center eBhilidi. Umcimbi uqala ngo9:30 ekseni kuze koshaya u5 ntambama. Kungenwa ngo100 nje kuphela bafowethu nenzela ukuthi nisilekelele ukubhekana nazo zonke indleko zalomcimbi. Kanti futhi uma ukuthi uyafisa nje ukungixhasa lomcimbi ungakwazi ukuthi usithinte kuzona inombolo lesi uphonse itshe esivivaneni. Ngokwenza kwakho njalo thina sobe sesijabula kakhulu. Asibonge kakhulu ke bafowethu sibonene ngawo mhla ka-27 kuyona ephezulu bese siqhubeke subscribe ku channel yethu enkulu impunga yesintu TV bese sithi nje impunga. What was that?